Awuphezulu. Awenkosi inkosi yami wokuhlala ke. Awengwele zodwa ke inkosi yami make ufuna inyanza leyo. Awuyakhona awujanja sha. Awuphezulu inkosi yami. Hey, buka la ngiyaxolisa kusho lokho. Mara futhi kanqobo ke bathi. Hayi futhi kani manje igama kaJesu. Yini niqula? Ajiyanti ngoma mshini. Janka kuyifa manje. Ningenelani manje ingoma le ningayathi ngoba ngabe niyaphinza nje nithi kufu. Umngani wethu mina ngewuqhule wentwana sikhona. Oh Dani. Akusiyo leyo kodwa. Iloliwe sayibubula. Iloliwe isigugula. Wena ucabanga ukuthi ngingahlabela ingoma lenjalo ekhathi ebandleni. Uyagula. Lalela, asiyekelele ngicela ke ukuthi laba bafuna ke ukuthi bathi nikele ke njengoba kungijana mali. Asukume ke umuntu amangethi nyawo. Asho igama lesibongo. Esikhole ngokuthi siqale ngaye ke simamukele ke. Sesiyaqhubeka ke nelibandla. Awuvake 1 2 Sanibonani bazalwane, ligama lami nguSifiso Mondlane. Labangatiko bangibita nga K_22. Niyangadi nje ngidumile la endzaweni. Ngifuna ukuthi inikele nami bazalwane. Ukuthi lo munye bangcwele. Hawu babemfundisi. Lo munye bazalwane ukuthi babemfundisi. lo munye kwesiyami ukuthi lo munye yazalene. Wadoda, udite wena Mondlane andiyayitolo 22. Cha babe ngithi te_. We_underscore lalela mnethu. Sisagcwele ke kwanyalo la ebandleni. Kusete lo hambile noma mhlambe lo shonile. Uma ungalinjwa nje akuvami kuphela 6 months kungagenqiki umuntu. Saba sizakusatha mnethu. Sanibonani. Mine ngimnokuthula Shongwe. Nami ngiyadinikela. Hawu, la Shongwe kunene manje ebhambulunye kube zazimbili kwakuyoba sifuzeke ekhabonina. Hawu bomageza, umageza ngobisi. Hawu wamkelekile sithandzane ngicela ukuthi nimshayele tandla. Yeshaya tandla lami libandla. Plan mo. Awubake Christ my own shoe la. One shoe pair. Awemhleni. Underscore angisuwe long MC la eMajabane ahlabelisa abantwana abancane ihlamba. Oh, seniyabona ukuthi indaba ngingamfuni ke lapha ebandleni. Ngicela ukuthi sihlabele ingoma siphume lapha. Sikhona ke ngifuna ngene evini. Wasala lemakhosi yami iJesu unentanta leyo ita. Uma wasala lemakhosi yami iJesu. Ngena phela madoda. We qala kahle ungayicela nga times 2. Uma uyasala lemakhosi yami iJesu itanta leyo itanta leyo itanta leyo lemakhosi yami iJesu itanta leyo itanta leyo itanta leyo lemakhosi yami iJesu itanta leyo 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 Uma yasana makosi yami ngeJesu Sonikela nga ayima isiphelile. Mfana, anithi Jesu ngapha Sathane ngapha izulu ngapha. Yabona naso. Hawu nika labazalwane ishumayelo. Malambile. Engathi nika. Ungakwenzi khonela ashamba ungakwenzi. Ayivana kumnandi esontweni manje.